uJacob Zuma gedle ihlekisa lapho kwi-MK Party ukuze sivote ngo-2026 nango-2029 sicela uxoshe uWillis Mchunu maqede esikhundleni sakhe ufake lensizwa le. Thina singabantu abasha kwi-MK sicela lo bhuti lo uBonkosi Khanyile sicela ukumbona e-occupy one of the highest positions. Umuntu esimzwayo thina njengeyouth, umuntu esimfunayo kwiposition ephezulu lapho kwi-MKP yilo mfana lo. Sicela lensizwa le, sicela leli gazi elisha, sicela le intelligence, sicela le vocalist le, sicela le revolutionary le, sicela i-occupy isikhundla lesi esiphethwe uWillis Mchunu. uWillis Mchunu sicela axoshwe, useless kuleyo position. uWillis Mchunu isigebengu se-ANC leso esizohlukanisa phakathi sixove iqembu lo baba loyo ethi uWillis Mchunu. Asimfuni, ngeke sivotele iMK ngo-2026 uma ngabe singamboni lo mfana kwi-highest position. Uma singamboni lo mfana kwi-position ehigher angeke sivotele, sizovotela i-IFP. Ngikusho lokhu nje, angisabi lutho, angincethezi futhi, anginasikhathi senu mina, anginandaba nje nani. Uma ngabe lo mfana singamboni ukuthi wenzani, amandla akhe nenzani ngawo, uma lo mfana nje ningenzi lutho ngaye lo mfana lo, lensizwa le yasenkandla uBonkosi Khanyile, uma ningezomfaka kuyiposition whereby ezoba nepower abe nezwi, please MK Babu Zuma uzolahlekelwa amavoti. Sicela lo mfana lo asuke uWillis Mchunu, kungene lo mfana, angene uBonkosi Khanyile esikhundleni sika Willis Mchunu. uWillis Mchunu asimfuni, siyiyouth asimfuni uWillis Mchunu lapho kwi-position, kwi-highest position e-MK. Asimfuni uWillis Mchunu, asimdingi nje, angaba nje i-normal member of the party, kodwa kuleyo position enkulu asimfuni uWillis umfoka Mchunu. Sifuna lo mfana lo uBonkosi Khanyile abambe le position ebanjwe uWillis Mchunu. Asimfuni uWillis Mchunu, kusho mina. Kade ma Blue Nation sizwa sonke sakwaGuqa nabathandi bonke bendlamlenze kanye nayo uqobo indlamlenze. Ngifuna ukunibikela la intwana nje ezimbalwa. Uyabona, ngijabule kakhulu ma Blue Nation ukuthi igwala likazwelonke uNtuntula oyisahluleki sikazwelonke agcine kwazile ukuhlukanisa unyaka ngokhondo. Ngijabule kakhulu noma ke ekwenze lokho ngosizo lwami. Kuyomele ningibonge Red Nation Khoveza Mchiliba ukuthi ngihlale nje nginibhekelele nginisize. Nizokhumbula nina ukuthi ayikho inkinga nake natholana nayo. Akekho umuntu owake wanitalapha ngendlela enginitalapha ngayo. Uzokhumbula ukuthi akekho umuntu owumlandeli kaKhuzani owake waniparalyze amandla ngingakafiki mina. Ukuthi nje nina niphelelwa amandla ningazi ukuthi nilivikele kanjani iqhawe lenu. Kwaqala ngokuthi mina nginibhonye. Uyabona, nganibhonya nadidekelwa zingqondo, nganibhonya nasangana, nganibhonya naqala naba personally, naqala naba nenzondo yeqiniso ngoKhuzani, nginibhonya nje. Imina wonke lo owandida amakhanda
wanixabanisa naba ingxova njoba nizimpethu nje kumanjena ninjena nabhonywa yimi nina iKhoveza imxhiliba imina futhi owadecide ukuthi hayibo na igame kaMaskandi shona phansi bo ngoba thina ama Blue Nation bese sidlala sodwa igame after mina senginiparalyze amandla nganikhathaza nganitalabhananya ilapho ke laqale khona ukubona neintombi ukuthi iphumela obala ukuthi zingama Blue Nation wabona nomama bephumela obala la ku TikTok ukuthi bangama Blue Nation wabona nezinye ke nje insizwa ebekade icashile isaba ukuvela obala ukuthi zingama Blue Nation yonke lonto yenziwe ukuthi uMax umfoka Makhanya afike anibhonye niphelelwa amandla zithe ezami zakwaguqa seyibona ukuthi anisenamandla senizinja nje engenamazinyo senikhonkotha kuphela zase ithola amandla ezami zabuya njengomanje nje nibona intombi ezama Blue Nation nibona omama abama Blue Nation nibona insizwa ebeyisaba ezama Blue Nation njengamanje wonke umuntu usephumela obala ukuthi yena umlandeli kaKhuzani kuyomela ningishayele izandla ke balandeli bakaNtuntsula ma Blue Nation ningangibonga nje bafowethu kodwa ngikwenzeli lokhu kubongwa into nje engazalwa nayo ukuthi mina mangilwa ngilwa kuze kufike ngilwa kuze kube sekugcinene anginqotshwa uyabona imina futhi obuyile mase ngibona ukuthi ikhova ayisenamandla seziweak ngalendlela yokuthi lapha yakuzo sekusela usiqiniseko obese goloza inkani naye inkani esivele yacaca ukuthi uweak kangakanani uyabona uze wasala yedwa usiqiniseko laphana ezama ukuvikela igama likaNtuntsula ilapho la eze waqala khona usiqiniseko ukuthi abe nenzondo yeqiniso noNtuntsula futhi ingaleso sikhathi la khona beqale khona ukuvakashelana uNtuntsula nosiqiniseko bakhokhelana imali ileyo period nje la ebengivutha khona bhe ngibhonya uNtuntsula kanye nabalandeli bakhe wabona uNtuntsula ukuthi kuyonakala waqala bavakashelana nosiqiniseko bakhokhelana imali kuqale lapha ekutheni nginibhonye imina futhi odecide ukuthi anginibuyise egemini ngokuthi ngincome uNtuntsula ngincome nginiquote ngihambe nginincoma nina ama Red Nation ngenhloso yokuthi buyani egemini khona sizonibhonya kahle nise egemini ningaphumi complete lento yegame icontrolwa kwaguqa icontrolwa indlamlenze lento yegame inkosi yoMaskandi inkosi yamabhinqa inkosi yomculo uKhuzani lento yale game kaMaskandi iphethwe mandaba la icontrolwa khona mina njengesosha lendlamlenze imina oyinhlamvu oyibullet imina oyisikhwili ngiyabhonya nje angishilo lutho ngishaya ikhanda kuphela isidumbusiwe la sona ya imina nibuyise egemini nina ukuthi nibuye egemini njengoba uNtuntsula eze wahlomula ekutheni ahlukanisa unyaka ingenxa yami imina uma kuthiwa uKhuzani ufuna ukungibhanisha angipanishe lo ukuthi ngisize uNtuntsula ukuthi ahlukanise unyaka ngokuthi ngipromote ingoma yakhe ayiKhuzani mfowethu kuqaka amadolo mfowethu ngehlela ngezansi mfowethu ungangishala uthanda khona eqhawe lami ngibonile kodwa ukuthi akabuyi uNtuntsula egemini bese ephumile uNtuntsula nje bese ephume complete egemini ngathi qawe angikubuyisele yena uNtuntsula khona uzoqhubeka kulodwa ibhokoza nje njengoba uyishayile nje eEastern Cape kumhlobo wenene ngoba uNtuntsula beyikhona laphana besingashayi bonke laba bantu abakuyi top 10 bekushaya uNtuntsula ngoba beyikhona uyabona yona okhozini beyishaya abantu ngoba besingekho
wentunsula urejoice wena uthi unqobile okhosini unqobe against bani bewushaya bani okhosini ngoba besingekho la besihlangene khona uhlulekile sikubhonyile lapha kumhlobo wenene ngoba besihlangene bewukhona lapha sakushaya wanyanyi ya imina owasho ukuthi noma ungawuhlukanisa unyaka akunasicoco lokho kuhlukanisa kwakho unyaka akuna value ngoba asikho thina kuleyo nto leyo uyabona uyishayela ingane nje Nkosi yami eyisazamayo lapha kuleya top 10 yokhozi inkunzi malanga ukhuzani indlamlezi umfowampongosi ubengekho so ushaye bani ke sihlala situlwane esijikayo sidla umzila sidli aphula ngomese akekho sondelayo so nje ma Blue Nation bafethu ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngibuyise untunsula egemini ngalendlela engenze ngayo nangesikhathi uhlukanisa unyaka ngenze ivideo ngamjabulela untunsula bekwe ezinye njalo indlela zami lezo zokumbuyisa egemini ngoba bese ngibona ukuthi seyizobhora igame ngambuyisa untunsula egemini so uma ngabe khona ke bakwethu mhlawumbe abangakubonanga kahle lokho ngibonile abanye bengibiza ngexoxo nithi nje angixolise bakwethu kodwa inhloso yami bekukubuyisa untunsula egemini ngoba asikadeli ukhuzanje akakadeli ukuyishaya intunsula ukhuzana akakawenza live akakayibhali post ethi yena uyayeka manje ukushaya intunsula usalode nje eyibophele ethi asishaye intunsula so shaya abantu uma ngabe seyiphuphile intunsula seyihlulwa ngisho ho limit mangabe seyihlulwa ngisho ho limit seyihlulwa ogatsheni igagu lasophongolo sizoshaya abani ngibone ukuthi bakwethu angiyibuyisi intunsula egemini nayo izuze lesicoco sokuhlukanisa unyaka ngokhondo ya bengithi ya angicacise lokho ma Blue Nation ukuthi mina angisoze ngahlukana nendlamlenze ngoba indlamlenze ngalandela umculo wayo onzima kakhulu ke manje kune level owawukuyo ngesikhathi ngiqala ukulandela ulo kakhuzani ukuyi high level uyabona ngesikhathi ngiqala ukumlandela ukhuzani waye phansi kabi ngezinga uyabona manje akekho umuntu ongayeka ukulandela ukhuzani kuleli izinga kulo manje umuntu nje walandela ukhuzani ngo2011 kanye nami umuntu walandela ukhuzani ngo2011 kanye nami waphela ngo2011 ngangisamthanda ngingakabi umlandeli wakhe then ngo2013 ila ngaba khona umlandeli wakhe complete ngaba yi-fully member yakwa Blue Nation ukube nje kwakusayinwa amaform ngabe ngithi ngalisayina ngo20 mhlambe 2013 2014 ngabe ngithi ngalisayina lapha iform